Oh madoda, Mambomvu usala, hlala. Hlala Mambomvu kuba. Hlala Mambomvu. Isichathile sifuna ukufika induku isashisa. Suka. Msolwa. Uza la Msolwa. La namsolwa. Nginawe namhlanje Msolwa. Msolwa mina ngingwakanyawo. Ngizalwa labantu besifazane, ngizalwa nezintombi ezintathu. Ngakhi like abantu engakhene nabo ngakithi. Sinemizi la ngakithi. Hayi only ngakithi. Umhlaba wonke lo ophethwe ngabantu besifazane, ophethwe izingane, hey, zamantombazane ezinye zazo ezathola abantwana at a very young age. Kodwa kusinemizi okulala kuyokudliwe because of those bantu besifazane okuthiwa so called baluze ivalue. Abanye babo bathola abantwana amaqede amadoda shona. Abanye babo bahlwengulwa ukuze babe nezingane. And there's someone othi they lost their value. How? And sinabantu besilisa la. Nabantu besifazana la. Abasapota udoti. Bashaya izandla. Benze ikipa. Kusapotwa umbhedo. Lala ngitshele mina. Nonsense remains nonsense. Even if it has been said by famous, well-known and rich people. Nonsense remains nonsense. Angikhathalekile ukuthi ena bangaki abasupporta umbhedo, but umbhedo remains umbhedo kumina. Uthi mhlawumbe ushiwo umuntu omkhulu uRamaphosa, ushiwo mhlawumbe ubheka icele umphathi wamaphoyisa Msaba, ushiwo umkhwanazi lo NIU. Hey, umbhedo remains umbhedo kuthiwa ushiwo ubani. Into nje umbhedo iba umbhedo. So angikwazi ke mina ukuvuma umbhedo. La ngintshele futhi for your info. Umuntu wesifazane kuthiwa unengane. Uma ethi ubaba wakhe ufuna inkomo ezo 15 ngaye. Abantu besilisa lokho ke bazongivumela. Esebeka baya ulobola uzoyikhokha inkomo efuna ubaba wengane usho into ayifunayo ngengane yakhe. There is why kuthiwa uyocela ini isitsha sikababa. Awukwazi ukuthi uquestione isitsha sikababa wena ukuthi hayi uselwe oluzivelo amasemba lawo. Next Mambomvu usala. Boya hlala phansi. Lala Mambomvu. Kuyoba khona imowe zokuthi kuthwani nanishaba empokompoko eThekwini. Sathi emana nawe. Ngakhuza ngathi ungalinge uPaul ngesimo senzo kushaba ukuthiwa ngishaba ngempokompoko allegedly. Yabona? Thwanishaba ngempompo wathula wangilalela. Mambomvu. Lala ke Mambomvu. Yabona njengamanje umoya usangapha. Uza ngapha enyakatho, usuka ngapha ngakuThekwini, usa ngapha ngakonyakatho. Ukhozi an eagle. Lunyuka kakhulu against imimoya. Luhambela phezulu ukhozi Mambomvu makunemimoya. It rises higher. It rises up there. Hey, ubona kuncane kungaka. Because of what? Imoya. Ngiyazwa Mambomvu. So, ngicela ukuyekela uhamba uphendula yonke imoya yakuleli sweleli. Une following enkulu. Unabantu abacela ba-advertisele odla ngabe imali. Uneyinkampani oyi-advertiselayo imjovo nani ama-salon nawo yonke into impahla zokugqoka odla ngabe imali. Awukwazi ke to flood your timeline ngodoti ubhika nje uphendule imoya. Ngicela ukuthi imoya uyiswe kodwa ungayilaleli ingane yami. Yiswe ungayilaleli. Wena unemndeni emithathu engifisa ukuthi uyihloniphe. Umndeni wala uzalwa khona ngokwesende, umndeni wasekhaya mama lakho, nomndeni wakaSangweni. Ngicela lo mndeni yomthathu uyinika isithunzi esifanele ngawe. I hope you understand. Thank you. Sit down. School out.